Siyanibikelela nonke babukeli nani balaleli egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula nothando oluvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enithamele kuzo nilalele emhlabeni wonke ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Kubo bonke abantu abalalele labo abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanofakazi uJesu Kristu esenikezile ufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasemgcweleni ukuba lixhumane nathi kule mininingwane esoshiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ongaxhumana nathi kuyona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlezi phansi uhlolisise ukube ngabe lokho okuzwayo kufakazelwa yizwi lenkosi uJesu Kristu uyakuthola yini ngokwemibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha ukuthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukushirisha i-link nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi lapho ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi kwinhlanganyelo yenu nifakazelana ukuthi niyakholwa uNkulunkulu odale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, kuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo engcwele. Yamukelani umfundisi uMhlengizoli ozobe esihola ngokwemfihlakalo yemibhalo egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Amen. Siyabingelela bazalwane. Amen. Egameni lenkosi uJesu Kristu uMandla wonke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo ekubhala ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhapathiso egameni likaJesu Kristu. Ayikho enye indlela yiyo le esinikiwe ukuba sazi iqiniso, sazi izwi likaNkulunkulu bese siphila ngalo. Umzalwane nomntwana kaNkulunkulu uphila ngezwi likaNkulunkulu nabantwana bakhe ubakhulisa ngamazwi aphilisayo ngokuba siphila ngenxa yezwi. Lezwi elithi ungamthontsheli umakhelwane wakho, ufundisa ingane yakho, ungabi nequbu, ufundisa umntwana wakho ngisho xabana bebodwa omunye esebambe inhliziyo ebuhlungu ukuthi abe inhliziyo yokuthi ngoba umfowethu noma usisi wami wenze ukuthi ngimdingele. Ufake lokho umntwana ukuthi uNkulunkulu akakufuni lokho. Lezi zinto lezi mozibheka ziyizinto efuna ngabe siphila ngazo singabantu. Ezenza ukuthi sibe nalento okuthiwa ubuntu nobunye. But kulesikhathi samanje mesibheka nje siphila esikhathini esimbi kakhulu. Isikhathi esiphila kusona simbi. Ungekuze ubone lokho uma ungekho kulo moya ukuthi kube ngaphansi kwesambulela sikaNkulunkulu sokuthi uNkulunkulu akukhusele ngamazwi akhe. So uNkulunkulu osithandayo usifundisa ngamazwi, siphila ngamazwi thina abantwana bakaNkulunkulu. Mekuthiwa isinkwa sethu besasezulwini ngokuba uBaba usiphe umphako wokuphila kulomhlaba. Ukuze uma siphila singalahlekelwa inhloso nenjongo yokuphila kwethu. Omunye umbhalo uzufakazi ukuthi masihambe ngokwesaba noma ekwesabeni sikhumbule ukuthi thina siyizihambi singabafokazi la emhlabeni. Uthi uNkulunkulu bese sivakashele emhlabeni ngendodana yakhe uJesu lapho khona
bemholela khona emnqamlezweni bekhala besifazane athi uJesu ningangikhaleli. Bengayiboni le nto isikhathi eside, ningangikhaleli kepha zikhaleleni nina nezizukulwane zenu, ngokuba siyeza isikhathi lapho khona niyofisa ukuthi niqashe niswele umuntu wokuqasha. Ngokuba uma abantu benza into embi kubantu noma kumuntu olungile, kuyoba njani kubantu abalungile abangalunganga? Ukuthi ububi buzoqhubeka bubhebhetheke abantu ukuthi benzane kabi uma bengakwazi ukwamukela umuntu olungile bamphathe kahle, balonde lokhu akufundisayo. Niyofisa ukuthi izintaba ziwele phezu kwenu. Ngiyabuka nje isizukulwane sobaba bethu nomalume nobhuti bethu esikhona njengamanje, isizukulwane esikhule ngaphambili, abathi bebebuka impilo yabo bathi kwakungcono thina ngezikhathi zethu. Bathi uma ulalela umlando wabo nezikhathi zabo ubone kufana, ngokuba lento le yezwi likaNkulunkulu ayikaze ibe khona kubona futhi ayikho phakathi kwabo. Ngakho uthi umuntu mebuka izinto ngendlela ebezenzeka ngayo, angeke ngenze isibonelo nje. Phambilini bekuthiwa intombi yaqoba kuyiswa iduku, kuthiwe ngoba umfana uhambile waya nezinto zakhona ezenziwayo, ushukela kusikwa nezinsonyama, kwenziwe zonke lezo zinto, kujatshulwe ukuthi lo mfana usengafika la ekhaya engazange azakhiphe lutho, azolala la ekhaya elawini, intombazane efuneka yenze lezo zinto. Ukuthi izele wathatha untombi bayo ingekho emshadweni, ayiyona inkinga leyo nto, ayiyona inkinga leyo nto, ngoba kwenziwe ngosiko lwabantu noma umkhuba wabantu. Kepha uma sofika ekwazini iqiniso, uyabona ukuthi akukaze kube khona ukulunga osikweni lomuntu alenzayo ngokwezimfundiso zobaba bakhe. Lena manje yokuthi uma ubheka lezinto zakhona zemsindo, bebethi amantombazane bekuba izintombi usindo, abafana amadoda aphuzayo, abafana abancane bengaphuzi, amadoda emizi. Umsindo uma ubheka bekuthiwa into yezintombi nanti nezinsizwa. Kepha ngeke ngikwazi ukuthi ngizofike ngithathe unkosikazi la ngiyombeka ekhaya lapha bese ngiphinde futhi ngibuye mina ngizohlala nani nezinsizwa nezintombi, kuba mina sengubaba womuzi. Kepha ubuke engazi ukuthi leya nto i-right kwenziwa umuntu wesilisa ukuthi ashiye umama nengane nomuzi ahamba ayohlala ebusuku nezinsizwa ayokwenza lokhu kwenziwayo. Izinto lezo ezinhle emehlweni ethu ezisuke futhi zizokwenza ukuthi ulanduleleke ukwenza kwakho, ukufisa kwenhliziyo yakho ngaleso sikhathi. Manje seyenziwa-ke le micimbi yokuthi kuhlanganwe kwenziwe zona lezi zinto zemsindo. So uma ubheka manje imihlibi exoxa athi omunye kwakungcono izintombi zazingaphuzi, manje kuphuza abafana. Uma uthi uyabheka nje la ehlabeni, abafana abangangami abangaphansi kwami baphelile, beqothulwa isiqatha, bagugile amakhehla. Abafana abangangami nabangaphansi kwami amakhehla. And lento yokunsizwa sengazi ukuthi uyinsizwa noma uyintombi ngoba uphuza i-rain dance ngokuphuza iwayini, bese uxegelwa isimilo, bese ulahlekelwe isithunzi, bese wenze izinto ezizokwenza ukuthi usheshe ube umama usekhaya, uphinde futhi uthole omunye umntwana, uphinde uthole omunye umntwana ngaso lesenzo sale wayini nalotshwala
okuphuzwayo kuthiwa sidla ubusha bethu. Kungenzekani udle ubusha ngento ezobulala wena? Mina angigxeki ukuzala nokuthi ubani umntwana, angikho lapho, but ngibuka isimo esiholela ekutheni silimale. Sengibuka bengiphakathi kwabantu ngenhlanhla-ke anginawo umntwana, kepha ngisekenyameni ngangifisa ukuba nomntwana. Ngizonixoxela nje indaba emfishane, kepha ngifuna ukuqala kule nto ukuthi ngizothi uma sengizalisa amantombazane kaDlamini, kaMthembu, kaSosipho nakwaZondi, bese ngihluleke ukusebenza ngoba mina ngilandela isiqatha, bese-ke ngifika phakathi kwabantu bengikhuluma ngithi ngizele. Kepha ekuzaleni kwami ingane yami ayazi ngisho kwamina ekhaya ngisatshela ukuthi osisi bami ngifuna ukudla, angisebenzi, ukuthi kuthathwaphi ukudla anginandaba. Nginesibindi sokuthi ngibathuke futhi ngezingane abanazo ngempilo abayiphilayo, ngenxa yokuthi ngithi mina isekhaya nabona kufanele ngabe basemzini wabo. Lokusho ukuthi uyabona ukuthi isibaya sobubi senza ukuthi umuntu ahlezi ekhomba ngaphesheya, kepha yena engaziboni ngokuba ukhomba yena omunye umuntu ukuze abone ukulunga kwakhe, ukuthi ukusiphi isimo yena akakubheki lokho. Ngoba yini? Ubone nelungelo lokuyenza loyo nto ukuthi akhulume lokho akhulumayo. So uthome-ke ukuthi hayi mina phela ubaba kabani, ubaba kalo umfihlo noma ubani lo gama uqambile, akazi ngisho inakukeni, ngisho awazi ukuthi inakukeni esitolo limalini, awazi ukuthi ukudla kwengane kuyimalini. Ingane ilokhu inkuxa ipharishi ukhona. Uma wayo nayo uyayihola inkolo lengane, inkolo lengane kwenziwa izindwele. Abanye abantu besifazane bazalela ukuthi kwandele imali le yesondlo. So akasazali ngoba ukwalutshela ukuthi lo muntu wenze iphutha, cha, uyamfuna umntwana, umfunela ukuthi khona kuzokwanda le mali. Yale mali ayithola ehlezi ekhaya. Uhulumeni uthi-ke udlala izingane ngako le mali njalo ngizokunika yona ukuthi ngithenge ukudla. Le mali le yahulumeni ayanele ukuthi umntwana aye esikoleni esizokhokhelwa, ayanele i-uniform, ayanele ukudla kwasekhaya. Kepha umama into ayicabangayo izinzipho zakhe, umkhophe zakhe, amashiya akhe, inwele zakhe, umswengo wakhe. Abantu bazalwane abahluphekile ngokukamoya bayazithanda izinto ezibizayo. Ikhuluma nje abafana abale emakhaya, ubabheka uthola ukuthi umuntu uphuma emzini ungacacile, kepha yena uyabiza ngoba ufuna ukugqoka izimpahla ezikhombisa ukuthi uphethe isitayela. Kepha ingqondo yakhe ayisebenzi izifinyelele kulezinga lokuthi aqonde ukuthi impilo ingani. Abantu beza komashonisa befuna ukuzolanda imali khona bezojabulisa amantombazane. Thenga utshwala kuphele leyo mali, aphinde ayofuna omunye umashonisa athathe leyo mali khona ezojabulisa inyama. So abantwana bazalwa abazali abangazi lutho ngokungcwele, kuqhutshwa amasiko kakhulu. Abantwana bazalwa abazalwane abakhonzayo emabandleni njengawo amaRoma, iZayoni, abaphostoli, abachibini. Lezi zinto engizibalayo, imfundiso yezwi ayikho. Kusho ukuthi labantu laba baphila ngokuthi bathi bayakholwa. Uma ubhala ukuthi bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu
kepha ngemisebenzi bayamphika. Ilapho kufike siqhatheke khona uNkulunkulu. Lento yokuthi uNkulunkulu uthi siyamazi, siyakholwa, kepha intando yakhe asiyenzi. Uthi uJesu kwenye incwadi yaLuka sahluko 6. Ngithi lapho uzofunda bright ngithi verse 40 something, 30 something. Kepha uJesu lapho uthi ningibiza ngokuthi inkosi, inkosi, kepha intando yami noma izwi lami anilenzi. So uyabona into le eloke ifakazela ukuthi abantu bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu, kepha ngemisebenzi bayamphika bengabanyanyekayo. Kuyona yonke imisebenzi emihle abanomsebenzi noma kukho konke okuhle abanomsebenzi. Abazali bethu bayakhala bengabomazi uJesu, befelwa izingane zabo, ufa intsha kakhulu manje, hayi emathuneni ukufa. Ngihleli lana nje kuyahlatshelelwa lengoma ekhuluma ngabantu abasha. Kumina kuyafika ukuthi bengiphila emadlebeni ami ngifaka ama-earphone, bengathandi ingoma zokwaito ama-house, ngithanda lezi ngoma lezi ze-rap. Ingoma lezo izingoma ze-rap zahlukene, khona ezinodlabe, khona ezikhuluma usizi, umuntu achaze usizi lakhe. Yabo njengoba kuthiwa khona i-verse eBhayibhelini, kanjalo nomuntu mebhala ingoma ye-hip hop noma ye-rap, ubhala i-verse lakhe azolishumayela, i-verse kusenhlizweni yakhe, ingakho kuthiwa i-verse. So i-verse bese kuba khona i-chorus. Njengoba nathi mesicula sifike sicule sonke, akithi i-chorus. Bese-ke ngihleli phansi bese ngivula ama-verse bese ngiyashumayela okuseBhayibhelini. Bese kuba khona isikhathi sokucula. So kulezi zinto lezi bengizilalela bezimnandi ukuthi ngizwe le chorus le emnandi. Bese kuba khona hayi bengilalela futhi le rap esizulu, ngithanda lesingisi le yaphesheya khona ngingasazi isingisi ukuba bazalwane into enamandla uSathane asinqoba ngayo kakhulu umculo ne-chorus. So i-chorus uma lizwakala kamnandi lithinta inhliziyo noma ingoma idabukisa iletha usizi. Ngiyakhumbula ingoma yeSoul Brothers ethi ngiyakhumbula mama wami usesemhlabeni. Yabona obaba bethu babedlala le ngoma ubona ukuthi ngempela le ngoma ubona iyakhuluma. So uma uyidlala le ngoma le umuntu ngempela izomlethela ini usizi. Hayi ngengoma yonke but nge-chorus. So loyo nto leyo noma kuthi udlala leyo ngoma leyo izokwenza ukuthi ukhumbule isikhathi esithize. So manje ngiyabuka ukuthi ngizubumnandi lokuba phambi kaNkulunkulu abazalwane bedumisa ngokusenhliziyweni ngiqhathanisa naleya nto le eyayibambile ukuba emhlabeni kunesikhathi esibekiwe sokuthi kulonyaka sikhipha izingoma ezikanje, sikhipha izingoma ezikanje. Ubona abafana begqokiswa kwamantombazane. Umzali akaqali emncane umntwana ukuthi amgqokise izingubo zabantu besifazane. Kepha umuntu wesifazane kuyenzeka ukuthi umzali aqalise emncane umntwana ukugqokisa izingubo zabantu besilisa ngokungazi. So uSathane ubuyabona ukuthi ngapha ohlangothini labesilisa kuthanda ukuba likhulu. Bese awufake lo moya ukuthi alethe lo mculo omnandi one-chorus emnandi ezothandwa yibona bonke abantu. Bese bayikhokhela izimali ezishisiwe ukuthi idlale njalo kuphi emsakazweni. Ize kuhlukanise ngisho unyaka ukuba le ngoma ifanelwe ukuthi izwakale kakhulu kubantu, iphindeleleke ibe i-chorus ozoyicula ngisho wona mzalwane idlale ekhanda lapho ungalindele. Ukuba yini le ngoma le soyizwe kakhulu. Ngalokho ngizama ukuchaza ukuthi uma sekumele uphume kulo moya lo ukuphila,
impilo yokuhamba ngobumnandi basemhlabeni usuza kuJesu. Uma uJesu esekwahlukanisele yena wena. Bazalwane, angikhulumi ukusonda, angikhulumi futhi indaba yokuthi uyakholwa. Ngikhuluma mina uNkulunkulu bese ekhulumile nawe wena wakhuluma nawe lapho ungesenakho ukwesaba ngokholo lwakho kuNkulunkulu. Lapho khona wena usuzwa uNkulunkulu ekhuluma nawe ekhuza uma kufika imidlizo noma imicabango ezofuna ukuthi iqhelise noma igudluze endleleni. Bese akhulume nawe uNkulunkulu ungazange kuze kube khona umzali noma umuntu phambi kwakho uzokutshela. Kepha athi uNkulunkulu ngithe wena angikufuni lokho. Bese wena uthi Nkosi ngiyaxolisa. uNkulunkulu usekhuluma nawe. Siyashumayela yebo sithina sifaka amazwi kuwena ukuthi aphile amazwi kaNkulunkulu. Kepha kukho kumina ukuthi aphile wena. Wena utheni uvume uvula umnyango wakho uNkulunkulu aphile wena. uNkulunkulu ozogada yabona into ekhulunywa Solomon uncwadi ezaga sathi ngo-2. Ukhuluma ngokuthi amazwi ami kufanele aphile wena. So ukufa kwethu thina abantu abasha ngokuba amazwi okuphila awekho kubazali. Uma ekhona kubazali thina sizofuna udungeka. Udungeka uyakufuna wena. Uzokwenza isibonelo nje uzoyibamba lo ncwadi uzoyifuna. Uma kuthi khona amanzi bese wena ufaka amafutha. Amanzi awafuni ukuthi amixe nani namafutha. So amanzi azohlangula amafutha ukuthi ahlale ngaphezulu. Ukuze amanzi ezohlezi eyini amanzi. Ukuthi noma angafika amafutha ahlale phezu kwamanzi kepha amanzi azolokhu ehlezi engamanzi. Okusho ukuthi amanzi awafuna amafutha, ngisho amafutha angahlala isikhathi esingakanani phezu kwamanzi. Amanzi ayohlezi engamanzi. Uma ungumntwana obiziwe uNkulunkulu wakubiza wasabela noma ngabe kuthiwa uyaphi ngokuba unamazwi kaNkulunkulu. Ngisho mafika kubantu abandlebeleke kangakanani kepha lobu uNkulunkulu bakho ngeke kuze kucishwe ilobu uningi balabantu abangahlelekile ophakathi kwabo. Ngokuba yini wena ungamanzi ahlungiwe ukuthi ahlezi engamanzi angangcoliswa amafutha. Amafutha lo wentanta phezulu. Ngisho bathatha amanzi wafaka esigubhini esisodwa namafutha. Uwachukuze kuzophinde kuhlukane. Kusale amafutha ngaphezulu, kusale amanzi ngezansi. Ngoba yini? Azihlangane izinto lezi. So amazwi ke asilondayo thina abazalwane enza ukuthi sikwazi ukuba ezimweni eziningi esibhekana nazo. Ingakho kuthiwa ningayeli ukuhlanganyela kithi. Uhlanganyela nabantu banalo moya, ukuthi moya ungena kunabantu laba ohlanganyela nabo ngale ndlela le yokuthi ningamanzi nifike niblende ihlangane ibe into eyodwa. So uma kukuthi kukhona amafutha abesefuna ukuthi angene acishe ukuba ngamanzi kwakho. Uma uyongena kwamanye amanzi amaningi kwenzakalani? Amafutha aloke ehlehla awayitholi indawo. So ahleze into phezulu wena ongamanzi uhambe ejuleni kwezindawo amafutha angeke afike ngoba lamanzi avalile laphezulu. So uma kuthiwa singayeki ukuhlanganyela, vuma izono zakho kwabanye abantu. Khulukelanani ngokuba umkhuleko wolungile uyakusindisa umuntu. Noma ngabe kuthiwa wonile, umkhuleko unjani? Wolungile. So uma kukhuleka umuntu olungile, kunencwadi evukayo futhi kimi, incwadi yokuqala yaTimotheo sahluko 2
kusukela ku 2 kusukela ku verse 3 no verse 4 verse 3 no verse 4 uthi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe uthanda ukuthi sonke singabantu sisindiswe bafinyelele ebulazini iqiniso sifinyelele ekwazini emhlabeni into ekumele siyazi ngaso sonke isikhathi iqiniso ke bazalwane liyabulisa uma wena usuphila ngamanga ngizwa ukuthi uma usuphila ngamanga kuwena iqiniso liyabulisa kufana noma uphila ngeqiniso uma kufika ukukhohlakala kuwena kwenza njani kuyabulisa ngesingisi bathi ke ngifuna igama elilodwa kepha ngifuna ukusho lento ngesizulu umkhuhlane umuntu immune system yakhe uma kufika isikhathi sokuthi ibe phansi umkhuhlane uthola indawo bese yagula umuntu akithi so uma uba weak noma uba buthaka ekukholweni noma ekudleni ukudla okunempilo njengabo mhlambe ama-aphula olamula ama-orange ojinja no-garlic lezo zinto lezo zilungiselela amasosha akho omzimba ukuthi akwazi ukunqaba isifo emzimbeni wakho uma uyeka lezinto ujabuliswa ukudla ama-chips njalo esitolo noma uswidi azinayo indawo emzimbeni wakho lezo zinto so zivula amathuba ukuthi amasosha akho omzimba akhathale bese ehlise izikhali nezivikelo bese ungenwe yikugula nomuntu okholwayo uma engaqinile ekudleni izwi eliyisona sinkwa somphefumulo ngona amafruit omphefumulo izithelo zomphefumulo izwi amanzi omphefumulo izwi mawuwehlisa khona uba weak nasenyameni okusho ukuthi ukugula kuba lula ukuthi ube nakho umphefumulo so uma kukuthi wena awunalo iqiniso ngizona ngifuna iqiniso ufika iqiniso kuwena liyagulisa likwenza ungabi nakho ukuthula kanjalo uma uphila ngeqiniso ngizona kufika into embi kuwena iza kugulisa ngokuba yini lento awuyijwayele umuntu uguliswa yinto angayijwayele akaguliswa yinto amakhaza manje angithi manje bagula ngezifo amathambo imonya yonke lento ngithi ehlobo nakhona bayaquleka baphathwa amakhanda kubashisa kakhulu ngoba kusho ukuthi inyama yomuntu konke kukalelekile awukwazi ukuba selangeni isikhathi eside futhi awukwazi ukuba semakhazeni isikhathi eside so kufanele uvikeleke manje ke njengoba ethi bonke abantu bafanele bafinyelele ekwazini iqiniso abona bonke abantu abazolamukela iqiniso ngokuba iqiniso la emhlabeni lincane kubantu liningi kuNkulunkulu ngokuba umhlaba konke lokhu kwakhe njengoba ethi konke sikubonayo kubonakala ngamandla ongabonwayo kepha wakwenza konke kwabaphambi kwethu ukuze singeke saba nakho ukuzilandulela so le ncwadi le bright awukwazi usuka kuyona ufuna abantu bonke beze kuphi ekwazini iqiniso besathini ngokuba munye uNkulunkulu munye umlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu munye futhi umlamuleli phakathi kuNkulunkulu uyedwa umuntu osilamulela ukuthi sikwazi ukuthethelelwa futhi sihlungwe olakeni loNkulunkulu lizayo uyedwa umuntu uKristu Jesu owazinikela abe yinhlawulo yabo bonke so ungena phakathi kwethu noNkulunkulu ngegazi lakhe ukuze kuthethelelwe lento esiyiyona phela thina uNkulunkulu wakithi thina sike enyameni so uNkulunkulu okumoya usakhe umfanekiso wakhe kepha thina siyamphoxa njalo kithi
So usethumela umuntu othembakele ngaphezulu kwethu sonke ofana nathi futhi enyameni ukuthi azothembeka kubani uNkulunkulu yena. Uthunyelwe yena ukuthi eze phakathi kwethu azokwenza lento esikhulayo bese ngoba lokho aveze amandla okuthembeka kuNkulunkulu. Uveza ini? Amandla kuNkulunkulu. Usho ukuthini ngisho nje? Uveza amandla okuthembeka kuNkulunkulu. Amandla okuthembeka kuNkulunkulu usho ukuthini? Umbuzo lo olula. Impendulo ifuna wena futhi ukuthi understand ukuthi uNkulunkulu yini le ayivezayo wena ukuze wena kuthiwe ungumntwana kaNkulunkulu. Uyamethemba yini ukuthi uthembele kuyena kuphela na? Njengoba uJesu azange azathembe enye into emhlabeni, wathemba uNkulunkulu kuphela. So uNkulunkulu ukuze kubonakaliswe amandla akhe kumuntu kufanele athembe bani? uNkulunkulu. Ukuze uJesu avusweke ethuneni okuyisona sizathu sokuthi uNkulunkulu alethe uJesu emhlabeni asikho ngesinye isizathu. Kuba vele sonakele thina. Kepha uJesu uthi-ke thembani uNkulunkulu bese nenze konke uNkulunkulu anifundisa kona ukuze nathi nizoba namandla okuvuka ekufeni. Uma uzothi usakholwa awazi ukuthi ukholelwani ngoba kuyakholwa ke noma kuyathandazwa awuwakomazi uNkulunkulu noma abantu ozona nabo uyagoba kuya ibo yakho noma intombi yakho noma uzama ukwenzela omunye umuntu lento ukuze iphile lento ozama ukuyenza lemhlabeni uyenzele omunye umuntu. Lokho lwakho lufile lufana nezidwedwe, izidwedwe ezinjalo ezibonile. Izidwedwe amanipiliti izidwedwe ezibonile. So angamsebenzi lolo kholo ukuba yini luncike entweni ezobhubha le emhlabeni. Ukholo olunjalo alunamsebenzi. So lo mlamulelile lo Jesu lo mina uyakhuza ngaso sonke isikhathi ngoba ngiyamazi akukho futhi ukuqasha ngithi mhlawumbe ngifuna indawo lengasitha khona ngithi ngoba lento engaphakathi kuwena ihleze endaweni ejulile wena ungekwazi ukuthi ungafaka isandla ngithi abantu abanye abantu besebedlisiwe ukuthi uyokhipha umuthi. Manje mina ngisho naye ngangeni uhambe ngithi ngiyofuna isiwasho lomimithi bangikhiphe lo Jesu ngaphakathi ngenze. Ngoba ngiyamazi mina ngisenkingeni. Aphinde futhi azokwambulela izinto ezijulile lezinto futhi ngokukwazi ukuzifihla ngokuba uzifakile wena ngokunjalo bazo akukho ukubalekela uJesu uma usumazi. Cha ungasenza isono sakho wenza benyana akho wenze kokukhohlakala kwakho wena owenzayo kepha uJesu uyamazi lento yenzayo akayifuni. So uthi owazinikela abe yihlawulo kubo bonke kube ubufakazi besikhathi esiyiso engamiselwa khona mina ukuba ngibe umemezeli nompostoli. Ngikhuluma iqiniso angiqambi amanga. Yebo umfundisi wabezizwe ekukholweni naseqinisweni. Yebo. Ngalokho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamisa izandla ezingcwele. Izandla ezinjani? Ezingcwele. Izandla ezinjani? Ezingcwele. So manje uma uNkulunkulu eqalekisa into engihloba ngayo nesetho engisenzayo ethi nje isidakwa sizi kuyena. Uma ngiklinye ibhodlela kaBheka leliyani ngiphakamisa likhiphe konke nakho bese ngiphinde ngithi ngiphakamisa izandla zami ngabe zigcwele na. Uma ethi uNkulunkulu uqalekisa ukuzihlobisa kwangaphandle mina bese ngiphinde ngizihlobiseke ngifake izinzipho ngiphinde ngifake ama-ring la uxhaxha
bese ngithi ngiphakamisa izandla zami ngabe zingcwele na. Uma ngihamba ngiyothatha into yomuntu engazange sanginike ngifihle athi noma eseyifuna ngithi angiyazi bese ngithi ngiyaziphakamisa lezi zandla zami zingcwele na. Uma ukuthi mina kunomuntu onginike amafutha wathi angwagcobe ebusweni lamafutha lawo azongenza ukuthi ngikhanye wanginika namanzi ukuthi ngiphele ngawo bese ngithi Nkosi wena umkhulu wesabeka ngabe zingcwele lezo zandla. Okusho ukuthi-ke uNkulunkulu ufuna abantu abazozigcina bengazenzi izinto ezizohlambalaza nezizongcolisa izandla zabo. Izandla ezingcwele kumele ziphakanyiswe. Lezi zinto angizisho ukwahlulela abantu but ngithi abantu mabazahlulele. Umuntu nomuntu azibheke izandla zakhe ukuthi ngabe aziliphithini igazi. Ngabe azuphathi yini umuthi? Ngabe isandla sakho asitholakali yini senze izinto ezizolimaza imiphefumulo yabanye abantu? Isandla sakho. Uthi uDavide isandla somuntu sesabeka akafuna ukwela esandleni somuntu. Isandla somuntu siyasabeka. Amen. Nami angifuni ukwela esandleni somuntu. Uthi uNkulunkulu makabone ukuthi wenzani ngoba angifuni uNkulunkulu anginikele ezitheni zami. Isitha somuntu uqobo lwakhe. Isitha somuntu bale uqobo lwakho. Yona into kumele ukwazi uqala ukuyinqoba lento ekuthiwa inhliziyo yakho nemidlenzo yakho engasisi. So ngibuyeke manje ngithi yabona isizukulwane samanje umzali akamazi uJesu ufuna ukukhulisa umntwana abe qotho kepha yena uqotho akanabo uzothatha uqotho na nike lencwadi ezakho Sakubo 2 sola ku verse 1 Ndodana yami uma wamukela amazwi ami wamukela ini amazwi ami kumele samukele amazwi sokusho umzali indodana ufuna ukuyinyuka amazwi ani okuhlakanipha nokuphila ave ubuhlungu ukuba umzali ungaphathi kabi lokhu lithi iBhayibheli hlonipha uyihlo nonyoko yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde emhlabeni. Umntwana wakho angakuhloniphi, umntwana wakho angakulaleli, khona usumnikile amazwi okuhlakanipha. Ngiyabuka abazali bafuna ukuthula amagama eziyalo kubantwana babo bakhule baba ahlaphekile. Emaphutheni akhe akhona lento sekalungisa. Kepha yena ufuna ukuyisa amagama okuhlakanipha kubantwana bakhe. So yena ubaba wakhe wayemtshelile ukuthi hey ukuthatha unkosikazi yena wangena kumantombazane wakhipha abantwana wazala abantwana akhona oyedwa kulabo mama amthatha wamenza unkosikazi unezingane zithi baba kepha akekho umama emshadweni ihlungu loyo bese kuzoba yilesikhathi sokuthi manje wena awumazi uNkulunkulu ufuna ukuletha amagama okuhlakanipha abantwana bakho noma ubakhulise babe izintombi noma babadoda. Yonke into ozoyikhuluma kubona wena uhlulekile ukuyenza bazoyenza ukuba ungalaleli nokwazisa umyalo wabazali bakho walalela abangani bakho umphumela wempilo ozoyiphila nini kusasa. Ngizwa nje isinqumo osithatha namhlanje kusasa uzokusiphila ukuba uthatha isinqumo sokuphila nini kusasa. So ke kubhlungu ke
kubazali bethu kulesikhathi esiphila kusona ngokuba siphila ngaphansi kwesizukulwane. Uthi umbhalo sindiseni lesizukulwane esinjani esiphambeleyo. Siphila ngaphansi kwesizukulwane esiphambeleyo. Zonke izinto engizibalayo zincike ekutheni kubuhlungu ukuphila lesikhathi esiphila kusona. Ngikhuluma nje manje ngikhuluma indaba yomculo, umculo engizwayo uyangiphilisa emoyeni. Angathi ngangacula mina ngilalele lo mculo ugeze inhliziyo yami. Ususe yonke lento engizwayo engabe yini le esuke ikhona inhliziyo yami, kanti ufike uyigeze inhliziyo yami ngizwe ngokuthula ngifikelwa izinyembezi. Hayi inyembezi zosizi, izinyembezi zentokozo. Ngijabuliswa ukuthi ngithola ithuba lokwazana noNkulunkulu wangiyala enhliziyweni yami amazwi akhe athola indawo. Kulesikhathi esiphila kusona bazalwane. Yabona lethi abantu ukuze bafinyelele ekutheni baziqiniso kunzima kunokuyaluyala bazalwane. Uma abazali bethu bebekuhlakene kuze kufika lesikhathi bayigcusana bathole iqiniso nawe futhi uyabona ukuba badonsa kanzima ngoba izingane zenza lezinto lezi abazali abangazifuni. Kepha uma ethi-ke indodana yomuntu utshela abantu uma kuza inkemba ukuze labo abayamukelayo inkemba basindiswe ngoba izokwahluleka. Kepha labo abangayamukeli inkemba bazagubha. Yizwi leli. Uthi-ke kepha uma ungakwenzi lokho igazi labo liyaphuzwa kuwena. Wena enza lokho okusemandleni ukuthi abantu badlulise lento yeqiniso. Lokhu akusibona. Kepha umuntu ngoba phela uyazithethela izinto ngakithi. Ngisho ngoba umntwana omncane uyakwesaba, uyakulalela. Uma ikhona lento yokungezwa kuyena, konke akwenzayo ukwenzela ukujabulisa wena. Uma wena wamfaka ngoNkulunkulu, ngeke azambona uNkulunkulu, ngeke azamsaba, ngeke uhleze ebheke wena. So uyothi angathola ithuba lokuthi asuke phambi kwakho bese lento ivele iphume yonke yokuthi akakaze aze afune ukuhlonipha ubekwesaba ngenxa yokuthi usengaphansi kwakho. Bese efuna ukuthatha izinqumo ngokwakhe bese enze ngezinto lezi ezokwenza wena mzali ube buhlungu njalo. Umhlungu ukubuka ingane yakho ibulawa isiqatha, iphele nya esikoleni igoloza, ifuna ukuba isiqhwaga, ifuna ukuba uclever. Ikusasa layo ibulale, ikusasa layo azibulalela ikusasa lakhe wena uthi uyamzama yena azibona ukuthi ulayithile. Ngithi ngibona ikhandlela. Thatha ulight ubeke la. Please. Beke. Ikhandlela kancane kancane ilobe incipha. Akithi kathi incipha, hayi ukuthi liyaphela ikhandlela, liyachitheka. Ngisho lichitheka ngeke usakwazi ukuqoqa, sekuqale phansi ka uphinde uqoqe zonke lezi zinto zekhandlela. Uzifake esitsheni ubilise umfakele umzaleni emlilweni ushe. Likhandlela malisebenzisa impilo yakho yonke lodwa. Uzolifaka endaweni eqoqekile. Uloku ushintsha intambo ngoba alipheli ikhandlela. So lo muntu lona-ke uchitha isikhathi eyile khandlela leli elizochitheka kuphela intambo. Intambo uzoyifanisa nekusasa lakhe. Ngokuba kunesikhathi sokuthi uma selichithekile khandlela, uma ngeke umuntu ozokwazi ukuthi alungise indaba yakhe, lizogcina kanje intambo ingaphinde ibe khona. Kanjalo-ke njengoba ngithi thina genge entsha simosha isikhathi sizijabulisa ngenxa yokuba impilo imnandi. Ngoba abantu abaningi benza lezi zinto. uTikTok iwona ufike wafaka umoya okuthanda ukubukwa kuthina genge entsha. uTikTok uthola ngisho abantu abahlambalaza ivangeli benza amahlaya ngeBhayibheli. Khona labantu basindisiwe. Ngokubenza izoyinde bafuna ukubukwa. Bafuna ama likes ukuthi abantu ba like
baze babe yi-million. Umuntu angazihlambalaza yena adle uthi uveja phambi kwabantu ngoba nakufuna nje ama-likes nama-views ukuthi abantu abaningi babuke. Abantwana benza izinto eziwubuwula baphelelwa imishado abanye ngenxa zo-TikTok. Bethu umuntu udayisa umphefumulo wakhe, umuntu ongenza noma ngabe yini uzathola udumo lwabantu. Kubuhlungu-ke ukulahlekelwa ingane ikhona bese abathi abanye kudela ongazalanga unjalo uJesu. Uthi-ke usisiwe wena ongazalanga usisiwe inyuma unololo olahliweyo onezingane ezingakanani eziningi. Usho ukuthini lokho? Usho ukuthi lowo onabantwana akaneme ngenkambo yabantwana bakhe usefise ngabe kufana nalo lowo ongazele ngokuba baze bathi abazali ngibone amathuba. So lento leyo ukudlebeleka ukulimala kwedenge entsha kudalwa ukungabi neqiniso kwabafundisi nabazali. Kunento eyenziwa isikhathi esiningi omama bejabulisa izingane zabo ngenxa yokuthi ubaba ubeke umthetho enze into ngasese kuyothi ngonakala bese angasafuni ukuthi nababa bengazi. Imina engangithi akenza ukuthi, imina engangimthengela ukuthi ngenxa yokuthi kubethi yena ujabulisa ingane yakhe kanti kunomthetho obekwayo ovikela wena ukuthi noma ngabe kufika isimo esinjani ungatholakali usoleke. So ukulahlekelwa umntwana ekhona kubuhlungu kufana nokuthi njengoba sishumayela abantu bezwe ivangeli liphile kubona babe nentshisekelo yokuphenduka baphenduka bathi bafuna uNkulunkulu bese befikile babe sebanaletshisekelo yokufuna ukuba angithi khona lento engishoyo bazalwane ngithi lento yaka-social media yokuthanda ukubukwa noma sosindisiwe uma ukuthi ezweni akufunanga ukuyiyeka lento yokufuna ukuveza ukujabulisa abantu nokuthi abantu babone ukuthi khonto yenzayo ukuswela ufuna ukuthi ugqokeni ushuthe uphostela abantu baxoxele mhlawumbe ividiyo ukuthi udlali uyabashuthela abantu yonke lonto leyo ukuthi wena ukuphi ufuna abantu babone lezo zinto zihambisana nemphakamo. Kepha-ke kuzunaka ukuba lento njengoba yenza leyo muntu ephile enyameni ugabisa impilo ayiphilayo kepha bese usindisiwe. Ufuna ukukuvezela into ukuthi ngalesikhathi kulokuthi nasothatha uJesu abanye abantu abathatha uJesu bese uthi uJesu uveza ukuthi uJesu kwenzelani ngoba kudla lokhu uJesu kwenzelani ngoba ugqoke kanjena uJesu kwenzelani ngoba wena ucula lobani yonke lonto bese usenzile isono sokuphindela emanyaleni akho uthi nyana bese yakuhleka uSathane. Ubuhlungu ulahlekelwa umzalwane ukwazi iqiniso bese ubuka uhambo abelihamba. Kunezinto engikwazi mina bazalwane ukuzitshela abantu ukuthi yeka lokhu ngakwenzi lokhu but njengoba ngimla nginelungelo lokumtshela izinto njengoba ngifuna isike eklasini ngithi kepha bese ngisuka kumuntu ngawani ngibona upost ukuthi lapha ku-status sakho ungayenzi lokho kuphela uNkulunkulu akwazi ukuyenza lokho because umuntu ugcina esethi mefuna ukwenza into acabange bani manje sekuNkulunkulu wakhe engathi ngizoluke egadeni naye. Umuntu nje angandlebeleka enze into ayithandayo kepha mina ngisuke ngazi ukuthi iqiniso uyalazi. So kuba ngcono-ke ukuthi umuntu eze kuwena azobuza ngabe ku-right yini ukuthi umntwana womuntu enze kanje. So kuba lula ukuthi umchazele umvumele umbhalo umvezele isinqumo sisale ngakuyena kunokuba ngisukele umuntu osefuna ukuphuma enkosini
Yabona umuntu ofuna ukuphuma enkosini, lento le efuna ukumkhipha imdonsa ngendluzula enenkaluko eyisimanga okukwazi wena ukulwa nayo. Ngokuthi uthi hey, ungayilapha uyilapha. Kuzofika isikhathi sokuthi wena kufanele udedele lo muntu. Angithi ubamele lonke into yenzayo ilo muntu angithi. Kunezinto ekumele uzenze empilweni. So ngeke umgade lo muntu ngaso sonke isikhathi. Ame ngoba ungayikho wena, kepha inhliziyo yakhe ayikho kuwena. Ilapha ngeyankulunkulu. Kuyodinga California noma kushibhodo wakudedela wathoba ibhodo akasekho. Sibonele lesa ngisho ukuthi ukhuluma ngebhodo nangefoni. Ngisho umntwana wakho ungamqaphelisa ukhozi. Kuthiwa umqaphe ngolokhozi. Ukhozi liphila lapha phezulu emkhathini. Lizothatha ichwane encane. Wena ngokuzibona kuthiwa ulayo lapho umntwana ikhozi ikwazi ukuzuma ini. Ngakuthiwa uqaphe ngani ngolokhozi. Ngokukhozi ikwazi ukusondeza into ekude libekele la. Ukuze bese lisuka liyakuyona ngqo. Lifika nje lidlule nayo. Hamba. Aliyini yokuthatha noma iliphi ichwane. Lisuke selazi yolithatha ngqo. Fike lithathe lo. Usathana usibheke kanjalo. Usiqaphe ngakho ukuthi walahla nje usuka nawe. So umuntu usathane ungumangaleli wabazalwane umiphambi kaNkulunkulu bamangalela ubusuku nemini, okusho ukuthi thina abazalwane sibhekeke ngeso lokhuzi usathane. Njengoba lithi iBhayibheli usathane uyahamba uyabhoka njengebhubesi elibhodlayo. Sifuna esingamgwinya. Ufuna angamgwinya. Usathane uyahamba uyazulazula. Uyabuza uthini meza uNkulunkulu lapha kwincwadi yaJobe? Uthi-ke uvelaphi na? Uthi ngiphuma kuphi? Emhlabeni bengizulazula. Ngiyehla ngiyenyuka. Nangu uPetru usiyasitshela ukuthi ufuna azokwenjani? Azomgwinya. Bese thini uPetru? Melanani naye. Kanjani? Niqinile ekukholweni. Siqina kuphi? Ekukholweni. So manje mina sihamba singabazalwane kanje. Kufike isimo esizongenza ukuthi mina ngiqale ngizibe. Yabona into yokuza njalo la ngokuhlanganyela nokucula nokuthandaza yaqala yangibhora kwanezinto ezingiphazamisayo. Uyabuka ukuthi mina sengithotshiwe. Ufuna uNkulunkulu ukuba khona kwakho la akusho lutho uma inhliziyo yakho ingekho la. Amen. Ukuba khona kwakho la kukhona ukuthini? Ngoba mfunde nje kungemuntu nomkhosi engenzayo. Ithi beyichaza kwakhiwa ikhompyutha. Ikhompyutha ingaba ne-information engayifaka phakathi kuyo. Kepha leyo information ngeke ikwazi ukuthi ihambe iye kwi-computer noma ubright esethekwini akwazi ukungena kwi-information yawo i-computer. So babili sinama-computer kithi. Kepha manje asikwazi ukuxhumana, ubright akakwazi ukungena kwi-website yami afike athathe ulwazi noma lifunde. Khona lento efunakalayo. Ngithe mina i-network ekhona yamakhompyutha bese kuzoba khona lento ekuthiwa i-internet. I-internet iyona le ekwazi ukuthi sesifakile ulwazi kuphi kumakhompyutha. Sengifake i-internet ukuze ngihambe ngiyongena lapha angena kwikhompyutha ya-bright. Ngingena kulolwazi alibekile abantu abane-internet ukuthi bangene. So thina singabazalwane ngikhuluma ngokuthi ukuhlanganyela kwethu thina sifana namakhompyutha. Umama udade ukuthi ngaphandle kwani kwemkhuleko, imkhuleko iyenza kube khona ukuxhumana. But uma imkhuleko yethu mina ngino 50 megabyte bazothi abazalwane beshaya ngo 100 gigabyte, mina ngithi ngiyasakhuleka
ngomkhulu wama-50 megabyte usheshe uphele ukuba yini ngifake idatha elincane ngoba ngenzela ukuthi uma ngikhulekile nje. So lento yenza ukuthi-ke nomzalwane-ke ongekho ekuzinikeleni kuNkulunkulu ufaka isikhathi esincane sokuthi abe noNkulunkulu, kepha isikhathi esiningi usithenge ukuthi enze lento le engenawo uNkulunkulu. So thina sithi besihlangene lemkhuleko yethu isifana ne-internet isinika igunya lokuthi sonke sikwazi ukuhlangana sonke sikhulume into eyodwa, ngoba into engikhulumayo wonke umuntu uyayizwa, futhi lento ekhulekwayo uNkulunkulu osibizileyo kuyena mnini wayo yonke lento le. Sihunqisa yonke-ke manje le iqembu le umthandazo ngezinhliziyo ezizinikele kubani uNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu eze ngobunye bethu nangokuzinikela kwethu lo mthandazo wethu. Thina siphila kanjalo njengoba sikhuluma ngale ncwadi le yeZaga le right wifuna. Le ncwadi le yeZaga kunento eyivezayo. Verse 3, yebo uma ukhala ngengqondo ekwazini izwi lakho. Uma ukhala ngani ngengqondo, ingqondo into enokuqonda, isiyingqondo nje. Ake ngithi nje ngesingisi la kuthiwa kunobuchopho, igama lakhona ubuchopho bathi brain. Mase kuzoba khona lento ekuthiwa ngesingisi igama elithi understanding. Bese kuthiwa umuntu onokuqonda ingqondo yakhe iyasebenza, ngoba ayikho into ingqondo ngesingisi, kepha ile gama leli lithi ukuqonda. So le gama nje banokuthi ukuqonda, kusho le gama leli lona lithi ukuqonda kwakho kuyingqondo esebenzayo ukuqonda izinto ezifanele. So uma ufuna uNkulunkulu awufuneli uNkulunkulu isimo sabantu abaseduze kwakho, kepha wena qali ukuze uthi uNkulunkulu ulungile. uNkulunkulu bekufanele wena ube umuntu njalo ongalungile. Uma uza uNkulunkulu wazi konke, yini oyifuna uNkulunkulu? Yini ongathi ufuna uNkulunkulu bese wazi yonke into? Ayisekho. So umqondo wokuqili ke wenze nje, wenza ukuthi uma uza phakathi kwabantu ube nale ngqondo le yokuthi ngoba ngeke ukwazi into engicabangayo, right? Kepha uNkulunkulu ohlola yonke into ukwazi ukwambula lo mfasho ukuthi khona umuntu engeyena wami akayisho lo uJesu. Uthi uJesu ke ngimkhethile nonke, kepha nakuna uSathane. Eyizo lona. Akumina ukhetha abantu, uJesu uyazikhethela abafundi abawu-12, athi khona la kumina uSathane. Alisho nalapha awuthandi isho ngale iBhayibheli lapho umuntu ethi 1:13 lapho khona uJesu eseveza lento ngisho sathi 13 awulazi ivesi odla isinkwa sami ungiphakamisele isithelo. uvesi balo sathi kuba 13 vesi balo sathi 13 verse 18. verse 18 so abe kakhulu abele kakhulu akazi ukuthi 18 ngoba awuhambe uqala pha ku verse 10. uJesu wathi kuye, ongeziweyo kadingi lutho, kadingi lutho kuphela ukugezwa izinyawo, kepha ugezekile wonke. Nina-ke nigezekile, kodwa angisho nonke, ngokuba emazi obeza kumkhaphela nikeziwe kepha hayi nonke. So kusho ukuthi uNkulunkulu waziyo lokhu Jesu azi izinhliziyo zabo ehamba nabo ukuthi laba bakhethile, kepha nakhona khona oza kuphakamisela izinyawo zakhe. Uthi umuntu engidla naye etafuleni akuzange kube umuntu okude, kwaba umuntu oseduze. Yabo uSathane akathi umuntu okanongoma noma osegoli ufuna leduze, umuntu azomsebenzisa ukuze kulimale wena. So
kubantwana bakaNkulunkulu ngike ngifise kuthiwa mhlawumbe ngiyanikwa ithuba lokukhuluma negenge la entsha ngokuba ingenge le entsha iyona le kuthiwa i-peer pressure ngoba lokuhlobana babo kunokuthi bahlohlane omunye uzithintelana akho lutho bese baningi lo uyazi khona into ngoba indlela abenza ngayo ngoba baningi baloko bethi hayi thina khona nami ngithintile yabona kunalutho lento le bengathinti bazosho into ezomenza ukuthi azizwe engathintanga akayona ingxenye yabo futhi akazilutho ngokukhulu ukuzilahla athinta imali bese bayamhleka lento ke yenziwa ke ezikoleni nasema-university nasemadolobheni hawu wena usakholwa ugqokisa abasalukazi ugqoka kanjena kuba yihlaya ukwenza kahle kuphakathi kwabantu abangalungile kepha uma unokuqonda yabona le show iBhayibheli manje lithi-ke lapha kwincwadi yezaga sahluko 2 verse 3 ithi yebo uma ukhala ngengqondo uma bese ukhalile ngengqondo yakho uzwakalisa izwi lakho ngokuqonda uma ufuna njengesiliva ukuhlakanipha njengesiliva ukuphenye njengamagugu bese ukufunisise njengamagugu afihliweyo ufumane ukwazi bese uyakuthola ukwazi ngeke uthole ukwazi futhi ngeke uthole insindiso ngeke uthole ukuqonda ukuhlakanipha wena ungazange ukufunisise futhi ungakupheli futhi ungazinikele ekufuneni ngeke uze ukuthole ngeke emhlabeni ibhizi kakhulu mangeyona ifone TV ngekona iTV yabangani bakho bengona abangani bakho imicabango yakho kubhizi isiphithiphithi amen so uma ukuthi wena kunohambo lwakho lokuqalaza so kunezinto ozozibuka uzihalele kunezinto ozozibuka uzifise bese uthi kepha nje ilezwi leli lingilibazisa ayisekhathele mina uqale kancane uma kade isiketi sila siloke sikhuphuka isiketi uma kuwukuthi isiketi besisodwa sihlangene kanje siloke sidabuka isiketi ke so sagqokile ke bayingena ke sesiyabona ukuthi esiqalile uma kuwukuthi besibozile ke isikipha ke yonke into ke manje uyazithenga le ngubo khona inemali nemicu lana ke le ngubo uzoshinza ukufaka isikipha ngaphandle uhambe manje phinde uqhubeke lesikipha manje phinde kusale neintambo lezi yini sekuyavela ukuthi khona lento sikhuluma kwena amen uma ukuthi wena ugqoka nje uhloniphekile usuyaqala manje umfana manje usufuna ugqoka ibhulukwe manje ke kunebhulukwe liyaqala ibhandi liyaxega liyasha ibhulukwe manje kuvele iskin sangaphansi so uyahamba manje sowushintsha le-step yabona umuntu yaphelele qala manje shisa insango bhulukwe liyasha isikhindi ufika gqoka isikhindi aphinde agqoka esinye isikhindi ngaphansi esinye isikhindi sihlangezana kwesinye isikhindi bese suka manje ke seyahamba nolunye unyaka manje ehamba kanje seqala manje sehamba kanje uyazikhubaza manje seqala manje sesibona ukuthi usekhululeka ke manje ngoba usenza lezinto lezi ngoba yini khona lento ekhulukayo umlungu uyakhumuka umuntu ngoba yini uhamba uqalaza yabona le show iBhayibheli mina kufakazi ukuthi yazi noma ngabe kuthiwa khona umsindo kangakanani noma vule iBhayibheli futhi yazazi izinto ade ngazi ukuthi izoloke zithi ndodana yami lokho ukuthi ndodana yami ngazi ukuthi umoya kaNkulunkulu utshela mina ukuthi wena uthi uyindodana yami lenza kanje ndodana yami uma kufika abangani kwena bezokhuluma kanje bahlangane nazo ndodana yami uthatha amazwi ongakhuluma kwena ugaxa emqaleni njengobiso ndodana yami lamazwi abo uhambe iqhele ikhanda lakho
ndodana yami amazwi ami awabe isibane nje so lezo zinto lezo zimfihlakalo ungamazi uNkulunkulu ufuna ukuthi but bese umazi uNkulunkulu lokutshela ukuthi hamba kumina gcina amazwi ami ekhanda lakho noma kuthiwa yakhuzuka ngithe amazwi ami azobuyisa endleleni bepha ngalesikhathi ukunika isikhathi amehlo akho ngoba amehlo iwindi lapho kungena khona yonke into angithi banobuza ungameza wakhona lento ucashile kithi so amehlo ukuze tshele lo ngaphakathi ukuthi kwenzakalani ngaphandle yabo inkomputha iyafisa ukubona ke ngishaka thumba lo muntu amehlo kanye ayingabheki ingozi ukuthi ufane ingane encane ayingabheki ingane ifuna ukubona because lento ngaphakathi yaloboza ifuna ukuthi vele iyazi leyo kwenzakalani eyizona nto leyo ayingabuki khona nje hayi amboni kepha uyabona nazo umsakaza ngempama nje uthi umsakaza ngempama uzokwenza njani uzofika ufika kanjani kakhulu sekukhona ukuthi iso aliphakele so uma liphakela iso lakho kepha kungekona okuhle azi ukuthi ngaphakathi la uzogcwala bonke uvume ave kumnandi ukuba isiboshwa sokulunga ave kuba buhlungu ukuba isiboshwa sokufa ukuba isiboshwa sokulunga asisoleki asinakugwetshwa kukho konke esikwenzayo sizinikele kepha isiboshwa sokubi lokho kufaka amaqhoqo umfana nje uzuzama ukufaka ingubo uyehlise ufake ibhulukwe elight kwathi eCape Town ngihlala khona eflatini ngiyaphuma ngesitolo ezathi bese ngifika lapha ngithi ngizothenga qhamuka nomunye umfana oyikhaladi vele waphenduka la ngiyambuka ngesikhathi ngifuna ukuthi lo muntu ujika la bese ngoba lokho angibuza ukuthi ngidlala ibasketball ngithi mina cha ngaphuma izingisi ngase ngithi nje mina cha no say wathi ungibiza ngosel angena usel ngithi mina ayi ngibona inhlelo ebusweni bakho manje ufuna ukuthi ngithini uthi nje uma ngibizi ngokubona izona webishoyo ngathi mina cha wathi uma ukhulumisile ukuthi uzomkhuluma lapha angazi ngezikusukela wena ukhulumisile ngathi mina kwena ngibona nje usel and futhi ke uNkulunkulu ngase ngithi nje uNkulunkulu lozungishaya kuba yini lo moya wokuthabana usathali usofakile uhulumeni manje uma umuntu ezizwa kanje ethi yena umfana lo uthi hayi baphakathi kubhayidwe umuntu esifazane hayi ngolo akwazi ukuthi uzothi uNkulunkulu lapha kuphelela uhambe uzibuke esibukweni so uma uzibuke esibukweni ngabe wena umuntu onkozani cha pho wayi umoya lo okwenza uzizwe sengathi eyizona nto leyo yazi uzokwenza isibonelo ngani kunokuthi abantu bayajona uthi uyamkhwenyana wami omuphi umoya owenza ukuthi athi umkhwenyana wakhe ngesiyayi moya lowo senze wahamba isitepiso wenza isitepiso uzosibiza ngento akude nayo akayena umfazi akayena indoda sethi kusobheka umfazi wami ngisafonela uhusband uhambi wami njengoba nabo bezibona bengabafana odadewethu kepha engeke besifazane lento ayenzeki kubantu abadala ababenza kudala babefihla lento bengafuni yazeke but usathane wathi abaphume kuphi kuwardrobe bathi ngesibisi closet usho uJesu thina sithi besikhuleka singene kuphi uthi kusathane bona baphume ku-closet bathi hayi mina ngumahlengi akuseyena umhlengi ngumahlengi angisayena usiphiwe kunosiphiwe so lezinto lezi ziwumoya ziyathelelana futhi mzalwane yabo njengoba siyilana nje lo moya lo ngufakayo
lo moya ozophila ngawo uyohlezi ufuna izwi. Yabona izwi lithi lezi zinto zifune uze uziqonde. So olambele uNkulunkulu ufuna bani? uNkulunkulu. Akafuni umhleli, right? Isikhathi ufuna la uthe bingelela mina eceleni ungaphindi uyenze lo nto. Mhlawumbe ungayenza nabazalwane kwabayimile nje ubingelela sonke bingelele nami phakathi esibalweni. Lokho ngiyakuthanda nje ukuba ngelinye ilanga uzophuma ungasakusho bese ngiyakuquestion ukuthi kwenziwa yini ngakusho. Ungadinwa ngoba nawe wenzile ngongazi. Nje nami ngiyacela ukuthi ungathi ubingelela abazalwane ukhiphe eceleni. Ngibhanqe nabo nje futhi abazalwane. Ngomusa kaNkulunkulu nangothando lwakhe. Lokho ukungithanda ukuba uyamhlenga kule mpakamo usathana ngayifaka kuyo. So nje bazalwane isizwe esiphila kusona njengamanje sibi isizukulwane sibi umusa kaNkulunkulu uthola iqiniso ngokuba uma lithi izwi kaNkulunkulu yebo abafuna ukuphila ngokumazi nokumesaba uNkulunkulu uKristu Jesu bayakuzingela kepha ababi bazoqhubeka babhebhetheke bande ubini bekhohlisa nabo bekhohliswa bezigomelela ke umvuzo wabo ukungakholwa. Incwadi leyo ya Timotheo ukuthi bakhona futhi yaseThesalonika ephinde futhi ifakaze ngaleyo ukuthi uNkulunkulu uzoza ngakho ungalaleli kwabo nomoya ungalaleli abenze ukuthi bande kuwo ukuba abakholwa iqiniso. Abantu bakholwa izibonakaliso nezinganekwane nenkohliso nezinto ezokwenza ukuthi bonke abakwenzayo bakhululeke. Uma ufuna uNkulunkulu ufuna ukuphila kwakho. So uma ukuthi wena uthi isibani sakho ikhandlela ukukhozwa lapho ekhanda amakhandlela sizocisha. Kepha lo ufuna isibani saphakade uthatha uJesu. Amen. Ngoba uJesu akacishi. Uzocisha konke. Uzocisha konke kabuhlungu futhi. Bese ngicishile bese kuyasala ukuthi wena ithemba lakho beliziphi. Bese umuntu ahlulelwe ngani umsebenzi yakhe. So ithi ke sekuphele konke mazise uNkulunkulu ugcine imiyalo yakhe. Ukuba yonke imisebenzi iyakuhanjiswa ekwahlulelweni. Noma ngabe nihle noma ngabe mibi. Kufanele ukomele sonke angithi lithi iBhayibheli sibheke ukuthola imiqhele. Ngeke uthole imiqhele ungazange wahlulelwa. Ngeke uvele ufike kuthiwa umqhele wakho uphoswe. Ubhekwa imisebenzi yakho kuthiwa naku umqhele wakho. Ubhekwa imisebenzi yakho kuthiwa nasi isabelo sakho. So ukuhamba kwethu uNkulunkulu okwenza ukuthi thina sipheleliswe uNkulunkulu. Hayi umhlengi. Umhlengi nje naye isibani esivuthwa ngalesikhathi esibekiwe. Uma eseqedile umniniso noma lesitsha uzosithatha senze uthe ezinye kuyazibulala. Ingakho ke athathe uJeremiah amuse lapha endlini yomuntu afike nje ambeke umkhombisi azenze ezinye azibeke lapha ezinye lezi nesishaye phansi kuba akathokozile ngazo. So lento yokuthi uNkulunkulu uyakusebenzisa akuniki igunya lokuthi wena wenze khaya. Ukuba awungene ezulwini ukuthi wazi iBhayibheli kepha ungayenzi into phakathi. Awungene ezulwini ukuthi uhlakaniphile kepha uhlakanipha ukusebenzisa ngendlela ekhohlakele. Awungene ezulwini ukuthi uyakwazi ukucula futhi ucula kahle ukuze njalo enkonzweni. Awungene ezulwini ukuthi unesikhundla sokuba umkhokheli noma ngabe ugcina mafa noma ngabe isipho sesikhundla abangakunika sona. Awungene ezulwini ukuthi ibandla lacala ubaba wakho noma ubaba wakho eshumayela. Awungene ezulwini ukuthi kusindise uma wakho nawe usuyezulwini. Amen. Noma ubaba wakho. Indlela le umuntu nomuntu ekumele. Ngithi uma umuntu efuna ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele izinsuku zonke. Amen. Yilokho nje engifuna ukudlulisa. Uthi-ke umbhalo osebekuzwa konke lokhu bahlabeke ezinhliziyweni basebethi uPetru nakubanye abapostoli madoda abazalwane siyakwenza njani na?
wayesethi uPetru, phendukani ilowo nalowo abhaphathize egameni likaJesu Kristu kuko ukuthethelela khona yokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana Besaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi obayala wathini zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. isizukulwane kuyabhutshwa. Bethi umprofethi uIsaya ethi ikhanda lonke liyagula kusukela lapha ngaphansi kwenyawo uthi kuphihliza izilonda. Uthi awusazi ngoba lo muntu akafundisha ukunakekelwa ke kugezwe lezi zilonda zakhe eziphihle kubo. Ningabe nisashawa kuphi? Kwakusashawa kuphi? Nisaqhubeka ukwahlubuka na? Waqhubeka nokunakala. Ikuphi lokho kushawe khona? Lonke ikhanda liyagula. Lonke ikhuluma ngalolu vesi. Ikhanda lonke liyagula. Isizukulwane lesi. Ugula kusuka phezulu kumbhishobhi uze kumfundisi kuze kubakhokheli nalo lonke ibandla. Abazalwane baphethwe isifo sikamfundisi. Ngoba umfundisi unekhensa. Lekhensa yakhe seyifake ukuthi ithelele bonke abantu ebandleni. Ugula ikhanda lonke inhliziyo. Phansi emathelweni abantu bahamba kanjani ugulayo. So thina sithola umusa isizukulwane lesi ushubile Sizwe esonayo ushubile uyabheda mengukuba kubheda lokujulile ukuhlanganyela nani bazalwane ukuzwa nje abantu becula izingoma lezi labelelo lezi ezijulile ezikhuluma nomphefumulo ziyashumayela zizona. So webona ukuthi amandla kaNkulunkulu abonakaliswa ngezwi yadingakala ukuze kufike la ngijake sizophikisa le bandla phansi noma le thempeli phansi sathi ukulivula sakhe engamaglasi khona abantu bezoza la ngenzela ukuthini abantu khona bezoza la ngiqhakambisa ukuthi nginotheka kangakanani yini engayenza but ke ngaphakathi ufica ikhanda liyagula lonke. Bazalwane siyabonga uNkulunkulu osithandayo osithandile ukuba phakathi kwenu kuyigugu nentokozo engeke ngakufanisa nokuningi nokunye ukuba uNkulunkulu usabele lenkonzo wasitshela ukuthi asisodwa khona endleleni izifica zifuna ukusahlukanisa noBright. Ngithi ngithi ngiyaduma ngithi hayi hamba ndoda ayikhuzwe uBright khulekwe ngibona futhi ekhaya bese ngibayizile kuba ngilomuntu onenkani nongabukise ongabukezi izinto ngabe nje izimulo engizithathayo ngithatha ngenhliziyo kepha uNkulunkulu uyabona usenzolimala besathi alungise. uNkulunkulu usasigcinile emseni wakhe angimazi ebusheni bakhe ngimazi manje iminyaka mingaki manje uhlala ngunyaka wesinayo nje Cape Town ufikela kini afike saxabana eCape Town waphinde futhi uNkulunkulu wabuyisa indlela yakhe ukuthi ndabona because lento ayitshala kuyena wayitshala kimi lento ayitshalile uyitshala thina sobabili akayitshalanga kumina ngoba ngingcono noma kuyena ngoba ngingcono utshale ukuthi kufezeke umsebenzi wakhe. So lokho mina ngeke ngibukeze ngithi nginomndeni wami kepha ukubona ukuthi ungumuntu labo begazi lakho uthi abonaka abafundi lapho nodadewenu kepha yilabo benza isithando kaBaba usizulile uvela ukubona ngempela ukuthi ayikhona lento. uBright ngikhuza angikhuza isibina ngathi ngiyamncenga ngimkhuza nje ngomfana njengoba ngumfana ngimkhuza isikwesitabane noma ngathi ngimuntu wesifazane ngimkhuza nje qho Bright hayi angihambi kanjani angiyethi uyakwazi lokho abanye bathi wena nje ukhuluma ngayo Bright awuhloniphi nje cha I understand wena ngakhuluma nawe kanje uphinde uqhube uyenze lokho le ukuba ayikho wena uBright wazi ukukhuluma naye ngani ayikho lento yomasisana noma ncingana bese nginenkinga Bright ngibheke inkinga kanje ngicela ukubhekisa ayizho lonto ngoba yini siphila impilo yeqiniso asiphili impilo yokuba izithingithingi noma izididi. Amen. Siphila impilo eqondile. So ukufika phakathi kwenu bazalwane nje kuyangijabulisa
Kuyangijabulisa. Abantu bangaphandle bazobona basizakala ngokuhlakazeka kwabantu. Ngoba abantu abangaphuma lapha bengenawo uNkulunkulu bazokhuluma izinto ezimbi ngokuhlakana kwenu. Nangomuntu osuke emphambi kwenu. Kepha uNkulunkulu enguhle, uyena uthi mina ngihlanganisa imimoya, bahlanganisa abantu ngani ngomoya. Yabo Eliya uthungela umuntu wesifazane ngamazi. Ukhuluma izinto akangathi uthula uNkulunkulu bekwacima. Uthi nje uNkulunkulu sengilungisela umuntu wesifazane ozokunakekela. Usho njalo kuphela. Eliya hamba. Athi sengihambe kakhulu wena nje uzenza lonke nje ucela ngami. Ngenze isikwa ngilethela amanzi. Enze njalo wesifazane kwaphila kwamnandi. Isikhathi eside philanga kwahlusheka. Yezo lonto leyo. So uNkulunkulu uyasivezela ukuthi yena uhamba ngomoya. Hamba ngenyama. Ngokwenyama uyabona ngempela kuba nje ngokwenyama mkhona. Ngabe nguyilo muntu ngempela angazi. Angifuni ukuya lapho ke bazalwane indaba engifuna ukuxoxela yona kile sengivala. Ngo-2015 ngahlangana nentombazane kaFacebook. Ngihlala khona lapha e17. Intombazane yaselokishini. Intombazane le sabe sihlangana manje nayo iyakhangeka. Beyibuka i-page lami la kaFacebook phela ngithanda ngiyamodela manje. So posta lezi thombe lezi vele nami ngisemsebenzini. So abanye abantu baloku befaka ama-inbox beloku bexoxisana ugcine sowuthatheka ke. Sahlangana kanjalo sasegcina sihlangana ke sabonana. Ngaze ngaya futhi nakubo ngolusuku wabizwa ngivakashele kubo. Themba kwaloku nakhona wabizwa ngivakashele kuphi ebandleni la ekhoza khona noma wakhe. Ngaya futhi uma wakhe wafika wabona wangichaza kanjalo ngaze hayi ke kwanjalo ke kwaqhubeka. Yaba kwaloko kwahamba isikhathi ke ngawo la 2014 ngaqala ngayo 2015 the ngo-2016 uqala la March April wathi ukhuleka. Ayibuka le ndaba le ukuthi iyashuba yahlala. Hayi ngasibona isisu sikhukhumala. Ukukhumala isisu. Ngelinye angekhohlela futhi ngani. Hayi ngajabula. Kwase kuba ukuthi siyaxoxa ukuthi ayihamba ke manje eCape Town. Kahle ngithi hayi ngizohamba. Kunezinto vele ngaziqondi but uNkulunkulu akavulele zona sengihambe futhi ngabona kakhulu. So uma eseveza le nto le yokuthi angihambe ngeCape Town ngihamba ngijabulele ukuthi kuna ngizokwazi ukuthi ngisapothe ingane yami kahle ngihambe ngiyobhadala eCape Town. Ngahamba eCape Town ngiyomshiya ukhulele. Kwaba ukuhlala nje isikhashana kwaku-September 26 ngihamba ngeCape Town. Ngahamba ngibhasi ngafika kusasa ekuseni hotel eCape Town. Ngahlala eCape Town. Ngo-October kwakumele kube khona ingane. Izalwe ingane ngo-October. Uma ngingabhali ngokuphambuka. Ayingeke no ngiyabuzisa. Kwakusasele isikhashana. Kwakusele isikhashana ukuthi ingane ibe khona. So manje ekutholeni kwami ukuthi njengoba ekhulelwe yena usengitshela ukuthi ngo-October usehambe wayesibhedlela. Wayothola umntwana. Uthi umntwana usheshe wamthola engabubi isisiwe sokuthi ngabe use-30 kusho ukuthi bathi premature. Emva kwalokho-ke wayesipha umntwana-ke usake esibhedlela. Wangisendela-ke izithombe. Ngeke ngizibone izithombe ngoba ngivezela ngelelila. Izithombe lezo wangisendela-ke ukuthi umntwana kathi usebhodleleni. So umntwana lo besebhodleleni kusho ukuthi akekho isimweni esirayithi akaphilile. Wahamba wathi umntwana use-right. Waphinde wangisendela futhi ezinye izithombe ngithi zaba u-4 iy'thombe angisendela zona. Kwabe sus-5 kwangazi ukuthi umntwana usekhulile. So zonke lezi thombe lezi ngabheka ukuthi ayizona. So into-ke esibangwa manje kufanele ngilethe imali ngondle phela umntwana. So manje mina ngiyayihambisa imali but ngifuna ukubona umntwana. Phela umntwana ufuna ukumbona ngisho i-video call. Isikhathi esiphila kusona uyakwazi ukwenza i-video call umntwana umbone.
So ayikho yonke loo nto leyo ukuthi ukwazi ukubona umntwana. Izithombe engazithola esanda kuzalwa nakhona eziningi futhi. Kepha imali iyafunwa kakhulu. Ngagcina nami ngiduba ngathi ayideke phela. Yeke ngizosindela umntwana imali ngayazi. Ugogo uthe, umama uthe, bonke labantu kanti wenzela ukuthi ufuna ukubazisa kubo kepha akazubaseka. Wayesethi mina ubazisile ubhalela incwadi uma wakhe wabeka phezu kwetafula. Wayifunda uma wakhe wamthethisa. Kepha ngeke wamqhuba mhlambe ezeke lapho sesisala khona ukuthi hayi phela sizwa ukuthi kanje noludakazi. Akwenzekalanga lokho. Ayithi umntwana ukhona mina. Ngiyaphila-ke sengumqapheli umhleki Junior. Angisaphaphi-ke ka-Facebook ngiphosta izithombe zomntwana. Njengoba-ke ngithi umntwana ukhona. Ngibazise kudala ngaziswa umntwana abatshele. Bese kwenzeka ukuthi kuhambe isikhathi nami ngiba ngokudina kwami nanokaluwo yami-ke ngibusayo ngigcine ngisengijola-ke i-TikTok. Bese ngithola lapho-ke umfebe-ke uyayithanda umphakamo ngokubuka. O-Instagram laba sithanda ukuphosta ukuthi senzani. Kanye nawe uyangilandela. Wayesebona ukuthi sengiphosta kanje sekunabanye abantu besifazane ngidlala nabo. Wayesethola ithuba lakhe lokuthi aphunyuke kulogibe lale ndaba yomntwana. Wathi uzozondlela ingane ngasafuna imali engane wangibhlokha yonke indawo. Hhayi ngazama ukuchaza kwama-understandela. Kwafika isikhathi ukuthi ngo-2020 washona umama. Emva kwe-COVID 2020 washona umama. Kwangiphoqa ukuthi ngihambe ngiye eThekwini. Ngahamba ngaya eThekwini. Nginanentshiseko ukuthi umntwana kufuneka phela azobona abantu basondelile. Hhayi-ke ngifonele avume. Bese ngifika useyivalile ifoni. Bese ngifika eThekwini. Hhayi ngoba wake wangiveza kubo, wake wangivakashisa kubo. Ngiphinde futhi ngiye khona. Hhayi ngihambe nawo mfowethu lo ngilamayo umndeni. Ngiyena ukhona ngo-2021. Ngihambe naye ngithi sihambe siyofuna la sisuke siye khona ngoba akekho umuntu omdala esomthuma sisabe thina. Besifika lapho sifike kungekho muntu ngoba ngiyakwazi khona. Bese sifikile lapho sihambe sokuza komunye umuzi lapho futhi akangikhombisa ukuthi kamngani wakhe bathi hayi abantu balapha bekho bazobuya kepha late. Sathi siphuma khona nje waqhamuka nomama wakhona behamba nogogo wakhona nomntwana omncane wakhona behle emotweni. Hhayi sibingelele kamnandi bathuke nabo ukuthi abasazi sobathi hhayi-ke ngichazeke lodaba lami ukuthi mina ngumhleli ngichaze ngathi bese ngifika leyo ukuthi ubani uwephulelwe futhi umntwana bavele basihleka. Umntwana ubekhulelwe asiyazi loo nto leyo wayidlala ngawo. Angingazi mina asikwazi ubawe. Hawu lo muntu wabhala incwadi wayichaza le nto kwenzakalani. Hhayi ngiqale phansi manje ngihambeke nalokuphoxeka kwami ukuthi ngihambe ingane kwenzakala. Kuthiwa hawa ngasahlala nala sihamba uhlala kabakwakhe. Momfunzo uthela endaweni kanje. Ngiyabuka manje ngizomngcwaba uma and yonke le drama le angiyidingi. Hamba-ke ngamngcwaba uma ngabuyela eCape Town. Inhliziyo yami inaleso silonda leso. 2022 phela 2023 qala. Uthe sozophela 2023 ngabo-October. Kunohlelo engangilibuka la bantu abasuke bephila ingane zabo ka-YouTube. Bese-ke kwenziwa ucwaningo, kwenziwa i-blood test-ke. Bese ngibhekwe enkantolo kuthiwa hhayi wena ubaba noma usiyela ubaba. So lonke lokhu ngidla ngaphakathi ngale sikhathi ngiyibuka le ukuthi hhayi mina afuna ngabe nginengane ngoba noma ngathi ngiyayiziba lento ayizibeki. Ngiqale ngenze ucwaningo. Ngintshele isithombe engahlangana naso ayengizibele sona. Wayesithathe ku-inthanethi. Isithombe lesa kwa-inthanethi wangisendela sona wathi sengane izalwe isebhodleleni. Isithombe futhi esinye sengane sengathi siyakhula wangisendela wazi
Waselela ezinye isithombe ngingazidelete ngenxa yokucasuka ukuthi ngizogcina izithombe nje ezinganekwane. So engqondweni yami ngase ngizibuza ukuthi ngabe wenza njani ukuthi wasikhipha isisu ngane wayibulala seyingaka noma angazi bazalwane angazi. So akwazi ukuthi ngithi hayi ngilengane ekubeni ayikaze sibe khona izithombe zaku-internet enganginazo. Mhlawumbe njengoba ethi angihambe nge-Cape Town wayefuna ukuthi asala khiphe isisu khona ezoba umsuka phambi kwabazali bakhe asuke icala njengoba bethi abazi ingane akaze kube khona ngane futhi waqaphela amanga. So iyona-ke le nto le engithi mina bengizokuyixoxela ngoba ngibuke isikhathi esiphila kusona ukuthi thina ngeke siyathanda ukuziphatha asazi lutho sithathe izinqumo ngemizwa nangokwenzela isimo ophila ngaphansi kwaso. Kepha imiphumela yesinqumo osithatha namhlanje uza kuphila nayo kuba le ndaba ngeke iphinde isuke iyingxenye yempilo yakho. Le mpilo le engiphilile izithelo zakhona ezinye ngizithanda. Kepha uNkulunkulu emuhle akabheki ukuthi wenzeni, ubheka ukuthi ufuna ukwenzani. Bese achibiyele ekulungiseni wena kulesinqumo usithathayo ulungisa-ke manje impilo yakho ukuthi kusukela manje ngifuna ukuthatha izinqumo engizothi bengibheka emuva ngingabi nakho ukusola. So umusa kaNkulunkulu usanele. Ukumxolela-ke ngamxolela kepha ukuthi ngizophinde ngimfonele ngithi hayi ngifuna ukwazi ngoba usethatha isinqumo sokuthi le nto ayenza le nto. Ngeke ngithi uma uNkulunkulu evumile usangenza ukuthi besihlangane ngoba bengimfonela kulula ukuthi avale ifoni noma ngiblock. Kepha uma ngase sihlangane ngithole nje incazelo ephelele nami mhlawumbe lokho kungaletha ukuthula enhlizweni yami ukuthi ngazi kwenzakalani. Kepha kunzima ngoba abantu bengilandela ngathola ukuthi useyisangoma senza lezi zinto ngathi ngithi hayi ayikho into esikhuluma njengamanje ngoba kuzoshayisana imoya. So uNkulunkulu ukuthi uyafuna ukuthi yenzeke leyo nto yokwenzeka. Yilokho nje bazalwane ebengifuna ukunazisa bona ngoba kunzima leminyaka thina ngeke siyathanda ukuthi izinto zenzeke ngale ndlela esibuka ngayo. Kepha imphumela asithandi. Akekho uthanda ukuba sesibhedlela, akekho uthanda ukuba sejele, akekho uthanda ukuhamba nge-wheelchair, akekho uthanda ukuba yichide. Kepha kusukela esinqumweni sithatha manje. uJesu Kristu inkosi. Sibonge bazalwane uNkulunkulu emuhle asenzele ukuthi siphinde sihlangane futhi ngokuzayo. Asenzele inceba yokuthi asilonde emseni wakhe nasezweni lakhe siphelelise othandweni. Size sifinyelele eqinisweni lonke siphile ngamandla akhe. Sophinde futhi sihlangane ngamandla kaNkulunkulu ngesikhathi esizayo. Baba uNkulunkulu namandla nini wezinto zonke. Siyacela namanje uNkulunkulu wena owazi konke ngathi ukuba uNkulunkulu lokho kuseyinhlizweni zethu ongesibona kwakho ukuhlunge usilungise moya oyingcwele. Sibe ngabantu abakhuzekayo nabantu abakuzwayo kuthule noma kukhulunywa ukuze konke ongaphakathi kithi ukhazimulise wena. Njengokuba kusho njalo uDavid ukuthi-ke mbusise uNkulunkulu umphefumulo wami ngakho konke okuphakathi kimi. Sifisa ukuthi sibe yilabo bantu uNkulunkulu usabele umusa nothando nokubekezela nokuthethelela intokozo ekuthokozeni ngawe kukho konke. Nalapho izimo zifika zifuna ukusikhuthaza. Kepha sibe ngabantu abomeleyo ekutheni banamathele kuwe. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu uNemandla onke oweza emhlabeni wafela thina ukuze sisindiswe. Lokhu kuwumusa neqiniso likaNkulunkulu okufezekayo njengoba nathi sesifinyelele ekukhanyeni. uNkulunkulu ngiyacela intethelelo kuzona zonke iziphambeko zami nalabo uNkulunkulu abaphambukile siyabakhalela kuwe ukuba singabi ngabalungile emehlweni ethu. Kepha uNkulunkulu udalule konke okungafunwa kuwe
ukuze kupheleliswe uthando lwakho kithi. Singabeki uNkulunkulu izinto ezingcolileyo emehlweni ethu ezakungcolisa oneveza bethu. Kepha uNkulunkulu sidlinze ngezwi lakho imini nobusuku, sikhulume uNkulunkulu kuphila, yilowo nalowo nomakhelwane wakhe. Sigweme ukukhuluma amazwi azobulala imiphefumulo yabanye abantu. Siyabonga Jesu Kristu ngamandla akho ngoba usenzela khona. Ngemindeni yethu, abazali, omakhelwane, ukudla, impahla zokugqoka, indawo yokulala. Lokho kuwudumo olubheke kuwo uNkulunkulu oyingcwele. UJesu Kristu inkosi kuze kube phakade. Amen. Uyisiqalo nesiphetho siyabonga